Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Ngaphambi kokuba siqhubeke nesifundo sanamhlanje, sithanda ukubonga kakhulu ukwesekwa esikutholayo kunina bafundi ngokulalela indaba yethu esiyifundayo. Siyacela ke bafundi ukuthi nisiseke ngokuthi nisubscribe kule channel yethu, ni-like ama-video, niwashare futhi nabanye abafundi. Isifundo sethu ke sanamhlanje esahluko sesihlanu. Wathi eqeda ukulalisa ulimi umfokanyembose wayesekhuluma yedwa njengoba wayeselugaqaze phansi ucingo uSindi ngenxa yokunengwa. Lathi ngci igwebu lentukuthelo kuye, kodwa waba ngokubona uTebza eduze kwakhe. Intukuthelo yashabalala okobumnyama bubona ilanga. Wambuka waze wambukisisa uTebza owayeselele ja esenziwa nayilokhu ayesanda kukuphuza kuhlangane nobuthongo bangayizolo. Wavuka lapho uSindi waya endlini yokugeza, wafaka amanzi kubhavu asikaza ukugcwala nswi. Wafaka amafutha akhona wona nokuyiwo enza umzimba uthole ukuthobeka. Waphohloza nosawoti owenzelwe khona ukugeza. Esekwenzile konke lokho, walandelisa ngokuziphihla ngesudi yesele, wabe eseyovusa uTebza. Wavuka wathuka uTebza, kodwa washeshe ukubona ukuthi akonakele esebona ubuhle besudi egqokwe uSindi. Wadonswa ngengalo waze wayongena endlini yokugeza. Ethanda engathandi, kwamphoqa naye uTebza ukuthi aziphihle ngayo isudi yexoxo kanokusho. Bobabili bangena emanzini athokomele nokuyiwo akhipha ukukhathala emzimbeni. Ngesikhulu isineke lesi bebhucungana umzimba bengazi nokuthi lidumephi. Amanzi ayethi uma ephola kuvulelwe ashisayo, kwengezwe nezithako eziwenza abe nganempilo. uSindi konke ayekwenza wayekenzela eqhulwini lokuthi uphethe usesitokisini. Kanti uTebza yena wayeqiniswe idolo ngokuthi uThula uzomthinta uma kwenzeka eseza nganeno benophethe. Pho ukungazi kufana nokungaboni. uTebza wayesekhohlwe nya ukuthi konje ifoni yakhe enebhetri encane isale emotweni kade eyishaja. uThula wayesefone waze wahlanza ngedela, kwayona leyo bhetri engekho yagcina ngokuphela nya. Ngokwakhe uThula wayesezitshele ukuthi cishe uTebza akabange esaya embali kuSindi. Wazinika ithemba ngalokho, wabe eseshaya imoto eyisusa edamini eyibhekisa embali. Imoto ihamba nje endleleni, uyacabanga ukuthi kodwa uma ekhona uTebza useyobona ngemoto esangweni noma egcekeni. Nebala yangena embali imoto, yakhuphuka ngawo umgwaqo uthwala, yaye yadundubala eLinders. Ithe uma idlula emtholampilo amehlo wawahlahla aze aba yizinsungulo ehlola ukuthi ayikho yini imoto kaTebza emzini kaPhethe. Amehlo akhe amtshela ukuthi itshelome inhlama. Wakhululeka wakwazi nokuthi ayidedele imoto ihambe ngokukhululeka. Walandula uThula ukungena ngaphakathi. Bathembisana ukuthi bazobonana kusihlwa esezolanda leyo mfalakahlana esalile kaSayitsheni. Wazama ukucela isinqandi uThula, kodwa kwalandulwa kubikwa lokhu nalokhu ya. Yathi isuka imoto ibheke phezulu emarobhotini, wayengena emzini wakhe uPhethe. Wayesazibuza nje ukuthi engabe ukhona yini
uSindi wakhe ayesezizwa emkhumbule kabi. Ngenhlanhla wathola kungakhiyiwe endlini yokuphumula. Washo ngaphakathi kwala wabe esememezile, "Sindi baby, Sindi wami, sengibuyile. Ukuphi baby wami?" Empongoloza ecijise nezindlebe eya ngasendlini yokugeza. Kwathi nya endlini kubonakala nje ukuthi akukho muntu. UPet waya endlini yokugeza nje ngoba eqondisisa ukuthi kumele ageze umzimba wonke kuqala ngaphambi kokuthi angene kwamanye amakamelo. Nakuba wayegcine engangenanga esitokisini, kodwa wayekholelwa ukuthi ukugibela nje imoto yamaphoyisa kuhambisana nebhadi nesikhwakhwalala. Engabe ukuphi uSindi kanti? Ekhuluma yedwa, kodwa edidwa ukuthi uma engekho angahamba kanjani engahluthulele esicabheni. Wabamba isicabha sasendlini yokugeza wasithola ukuthi sikhiyiwe. Wathi khimilili esethanda ukusola ukuthi kukhona okungahambi kahle emzini wakhe. Esicabheni sendlu yokuphumula akuhluthulelwe. uSindi akasabeli uma ebizwa, kanti nesicabha sendlu yokugeza sasihluthulelwe. Kanti kwenzekani emzini wami? Ezibuza buthule ethithibele phambi kwesicabha sendlu yokugeza. Sindi, Sindi, engqongqoza. Ukhona noma awukho? Ekhexezisa isicabha. Ngaphakathi endlini yokugeza base befenya uvalo. Baphuma emanzini okungathi bashiswa ngamanzi. Bagqoka amasinyane bengasasulanga namanzi emzimbeni. uTebza wayesezame ukuphuthuluka ngewindi elingemuva kwala. Naku izimbobo zezinsimbi zincane. Wazaza nendlu yonke engakwazi okumele akwenze nokumele angakwenzi. Nangu uPet wayengazibekile phansi, elokhu ebhonye isicabha, empongoloza ebiza loSindi osevele wajuluka ngomzuzwana wamanzi te. Ebona uSindi ukuthi akukho okuzomsiza, wazijwiba waphendula uPet wathi, "Ubani loyo ngiphazamisa ngizicambalalele?" Esho ngelinamuzayo, lizwakala nje ukuthi ligcwele ubuthongo. "Kahleni bo, namanje awufuni ukuyeka lo mkhuba wakho wokulala emanzini? Vula isithondo sami, sengibuyile." Esethene esicabheni okungathi sizovele sizivulekele, nenjabulo isimgabhile esezwe ukuthi ongakuyena kanti ukhona. "Awu, nguwena ngempela Pet wami." Ngase liphuphuma injabulo. "Ngaze ngajabula hani. Ungene kanjani pho endlini Pet? Ungagezile ngentelezi? Phuma uye phandle. Akumele ungene namabhadi endlini. Jikela ngemuva kwendlu, ngizokulethela amanzi ngendishi." Exhaphazisa amanzi ukuze kuzwakale ukuthi sonke lesi sikhathi ubelibele emanzini. "Phela mina bengingazi ukuthi ukhona." Ebeshezela uPet eyophuma ngomnyango ongemuva. Waba ngokusizwa isicabha esingemuva sivuleka sivaleka. Wadudula uTebza emqhuba okwesiboshwa siqhutshwa ngujele. Bacothoza naye nezingubo ezinamathele emzimbeni yabo. Bathe sebephakathi nendlu yokuphumula wamemeza uPet esengemuva kwendlu njengokuyalelwa kwakhe. "Sengikhona-ke Sindi, shesha uze nentelezi, bangaze bangibone laba ondaba esakhe nabo." Ezama ukupopola ngewindi elivulwe ucezu ngaphezulu. Wakhipha elibi ijubane uSindi esecothoza ebuyela endlini yokugeza.
ukuze akhulume noPet eseseduze. Okay, linda nje sithandwa sami, ngisagqoka ebese ngiyeza-ke lapho ngizokunika izinto zakhona. Esho ephebeza izandla etshengisa uTebza ukuthi makaphume aphele endlini. Ngaphandle kokuthandabuza wasivula ngobunono isicabha uTebza, waphuma kwaba yiso futhi leso esesivala ngabo ubunono bukaMangobe. Wathi eyophuma ngesango engena emgwaqeni, wayematasatasa noSindi ehlusula izimbali eseyozenza intelezi. Wayihlephuhlephula ngezandla wayifaka endishini yokugeza, wagcwalisa amanzi wanikela kuyena uPet ngemva kwendlu. Waze wamkhulu uSimakade Pet eqinsila indishi phambi kukaPet qede embukisisa. Ungihawukelile ophezulu, angazi nje ukuthi bengizolala kanjani ngedwa embhedeni ungekho. Wazisusa izandla edanda, wazigoqa phezu kwamabele akhe amancanyana. Awazi ukuthi ngijabule kanjani nami Sindi ukuthi sengizophinda futhi ngibe nawe. Ekhumula kwesingenhla qede eqojama. Geza-ke baby, mina ngibe ngiya endlini ngiyokuthathela izingubo zokushintsha. Wamshiya kanjalo wangena endlini. Wathi engena nje endlini wayeqonda ekamelweni lokulala. Wadumela utshwala obabusethileyini wabuthukusa ebhokisini lakhe lomshado. Wahlwitha ihembe likaTebza elaligaxwe esihlalweni nalo walithukusa. Wama waqalaza nxazonke ebheka ukuthi konje yini okunye okungamceba kuPet. Wazama ukukhumbula ukuthi konje ibhantshi ubuye esalifakile yini uTebza kade eseyobeka imoto. Wakhumbula ukuthi engathi ubuye esefake ihembe lodwa. Ngesikhulu isidumo uSindi wadumela izingubo zikaPet, waphuma nazo egodle ithileyi nenethi, wadlula wakushiya ekhishini. Waphuma wajikela ngemuva kwendlu, wanika uPet izingubo zokushintsha. Waba ngokugqoka uPet wazilahla kuSindi owamthola esevule izingalo. Kwaba yiziswambithi begomoshelana, babhanselana ngokwangana kaningana. Yayisingenile imoto kaThula Nyathi e-Eastwood. Empeleni kwaleyo moto kwakungekathizi. Wayesanda kudlula e-Recreation Center yendawo. Imoto yajikela ngenzansi yaye yathatha umgwaqo uTarantal. Ngesikhathi inyonyoba imoto ebambe istelingi ngesandla esisodwa, esinye isandla sasikhumula uthayi. Yehla ngawo uTarantal yaba ngokuthi cababa phansi yajikela emgwaqeni uHawk. Uthe eselungiselela ukujika angene kwanumber 5 yakhala iselula yakhe. Wayikhipha ekhukhwini wayithi nhla. Wathola ukuthi inamba yofonayo ifihliwe. Waciphiza kwaba kanye, wahlala phezu kwendaba wathi, Thula, hello. Yes Thula, uhambe kanjani somfana? Awu Brathiza, nguwena? Yonke into ihlangene. Ngibe nonyawo oluhle. Ngizokuxoxela nje kahle. Vele sengila esangweni. UThula empintsha iselula endlebeni ukuze ajikise imoto ingene. Hayi, angikho endlini. Ngila ekhaya eSobantu. Vele uze la ngoba vele leyo mali oyiphethe ngiyidinga kabi. UThiza esho ngelichicima injabulo. Hayi, ubala ke lolo.
ufaka igiya eliya emuva ngokushesha. Uyasho uZinhle ukuthi nihlukene epolice station. Angimazi mina uZinhle, ngaze usayitsheni njapha, esho ephela insini uThuli. Uyasho ukuthi nawe ubungukapteni ongasukumi phansi. Ayithathe naye insini. Nenze omkhulu umsebenzi Thuli. Lokho kunguphethe kuzitshela ukuthi kusile, kodwa buka nje ukuthi sikubambe kalula kanjani. Simvove inkani futhi ngeke akhohlwe. Buka-ke ngoba ngibuye ngamphonsa phansi naphezulu, wadideka kakhulu, eqeda kuyijikisa efaka igiya eliya phambili. Kahle wena bo, ubuye wabona intombi washela wena? Cishe nixabanile-ke ngoba phela labantu kuthiwa uma ubeshela kufana nokuthi usubathuke ngenkulu inhlamba lena, etshengisa intshisekelo yokuzwa indaba ezekwa nguThula. Kanti lutho-ke ngivele ngamtshela ukuthi muhle wancanywa. Ngiyeza lapho ngizokuxoxela ukusuka nokuhlala ukuthi ngimqale kanjani. Hayi, kulungile mfowethu, ngizobona ngawe usulapha. Umshiye kuphi pho uTebza? Kade ngimzama ocingweni lakhe, angimtholi. Nami Brathiza, kudala ngimfonela lutho ukumthola. Asizange nje sibonane embali ngesikhathi sengiletha uPhethe, esho ngokumangala okuhlangene nokuthuka. Asithembe nokho ukuthi akavalelwanga inkinga. Bavalelisana abangani bezikhumba. Lezi zinsizwa zazane ngesikhathi zifunda ndawonye esikoleni sodumo embali uUnit 13 esiqongweni high. Bobabili baba nenhlanhla yokuthathwa eWits University esifundazweni saseGoli emuva kokuphothula umatikuletsheni. Nakuba babenza izifundo ezahlukene, kodwa ubungani babo baqina ngqi ngesikhathi behlala endlini eyodwa phakathi enkabeni yedolobha lakwaNdongaziyaduma. Yingaleso sikhathi-ke lapho batholana khona noTebogo Baloyi wodumo lukaTebza kubangani bakhe. Ngaleyo minyaka uTebza nguye owayebakhipha ebafaka eGoli, eSoweto, ko-Alex Vosloorus kanye nakwezinye izindawo eziwubukhazikhazi eMjibha. Iqhathanzipho elinguTebza lalisanganiswa ngenye ingane eyayidle umhlanganiso wokuba nguMiss Witwatersrand University. Leyo ntokazi kwakunguBelinda Mloyi waseGugulethu eKapa lodumo. Indlela eyemsanganise ngayo le ntokazi waze walahla ingoduso yakhe uSindi Ngema. Wayeze achomele bona othiza athi uzomshada uBelinda abe ngumamloyi wakwaBaloyi, Mloyi Baloyi. Okwalandela lapho kwaba ukudukelana phakathi kukaSindi noTebza. uTebza wayesemfuna la uSindi nje yingoba ucu phakathi kwakhe noBelinda lwase lunqamukile. Wayephucwe uBelinda ngomunye wabaculi bekwaito abadumile eGoli namaphethelo. Wasala emunca izithupha umfokaBaloyi, wakhumbula emuva. Wathi uyafika esikhoweni wathola itshe selome inhlama. Wayeziduduza ngokuthi amanzi lapho ake ama khona aphinde ame. Wathi ebuza emndenini kaSindi, nabo bamncisha iqiniso. Wazama kubangani kwayiso leso, nabo balandula. Wampampa iGoli lonke uTebza emfuna ezihlotsheni, kodwa wabuya elambatha. Umkhondo kaSindi waze wawuthola mzukwane
umngani wakhe omdala uThiza emtshela futhi emmema ukuthi uzodijeya komunye wemishado wonyaka eMgungundlovu. Wayemzekelile ukuthi kushada abantu besifazane bodwa. Leso simemo wayesamukelile uTebza, kodwa waphazanyiswa ukudlula emhlabeni kwesihlobo sakhe. Ngenxa yokungafiki kukaTebza, uThiza wagcina esebamba eyeka engazi ukuthi ubani ozomdlalela ingoma. Wagcina ngakho-ke ukuthatha umsakazo wakwakhe wawuxhuma izipika wadlala ngayo emshadweni. Isenzo sakhe kanti sizomqhatha noPat simqede. Yingakho nje ayegolozile ukukhokha imali egcwele ngoba yena wazi ukuthi ukhokhela uDJ wangempela. Umkhondo kaSindi wakhanya okwekati elimhlophe ehlungwini ngesikhathi uTebza esexoxela uTebza ngobishi angena kulo mzukwane engasaphumeleli ukuzodlala ingoma. uThiza watshela umngani wakhe ukuthi uma uPat engazimisele ngokukhokha imali yakhe uzovele ashele umkakhe uSindi. Wathi asela ngokuthi kuyobe akadukile kakhulu ngoba vele uSindi lona ungumkhaya kaTebza, kwazise naye uvela eGoli. Yilapho-ke uTebza wazisiza ngaloyo Sindi osehlanyisa uThiza. Wamchaza uThiza ukuthi ulingene ngomzimba, umi kahle, unamazinyo egolide, esiqhomeni sangakwesokudla unomakana omfanelayo. Awu, uyena impela Thiza bra wami, uyena impela uSindi wami loyo mfowethu. Ngizokwehla Thiza ngize lapho bra wami, angikwazi ukuthi ngivele ngimkhohlwe kalula kanjalo nje uSindi wami. Uyazi ndoda ukuthi ngase ngimkhokhelile loyo muntu. Yikona nje ukuthi ngangisadidiswe yileli zeze elinguBelinda, washo ngelincengayo uTebza. Uma kungeyena-ke kusho ukuthi unenhlanhla. Please bra wami, ngicela ungabe usameshela bra wami. Mina ngizofika lapho senze iqhinga lokuthi uzoyithola kanjani imali yakho ngaphandle kokuthi uze ugoqe uSindi, wayencengisisa uTebza. Nebala kwakungaphelanga zinsuku zatshwala watheleka uTebza kwaNdongazibomvu. Wayengenise emzini wakwaNokusho kaThiza e-Eastwood. Yilapho-ke athola khona yonke imininingwane yokuthi uhlala kuphi uSindi. Kwase kungumlando ukuthi ngosuku lwakhe lokuqala wayetholane nezimbila zithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Ngemuva kwaleso sigameko yilapho-ke kwaba khona umhlangano ophuthumayo. Ababesemhlanganweni kwakunguThiza, uTebza, uThula kanye nesinqandamathe sikaThiza uZinhle onesibindi esesabekayo. Lenziwa iqhinga lwabadla unkatho uThula noZinhle. Kwase kuyimfihlo eyaziwayo ukuthi iqhinga lalibe yimpumelelo. Kodwa ngokohlelo kwakuseyisiqalo nje leso. Okukhulu kwakuseza kunyelela. uTebza wayezimisele ngokuchitha awuqede nya umuzi kaPat. Wayezimisele ngokuthi uyobuyela eJozi esehamba noSindi wakhe sebeyobopha elikaSofa Silahlane. Nokho kwakubukeka kuyizinkani zababili uPat noTebza. Umuntu owayengukhiye kwakunguye uSindi ukuthi sinqumo sini ayezosithatha ngempilo yakhe. Ungabe uzomshiya uPat
ongumzimba ukhala imali, noma uzobuyela kuTebza owamlaxaza okwenyongo yenyathi esethole uthando olusha likaBelinda. Kwakungaziwa mbhantshi kujiya, sekulindwe khona ukuthi kubonakale sekuqoqwa. Nakuba lwaselukhona ufa emshadweni kaPet noCindy, kodwa akekho owaziyo ukuthi ngabe lowo kwakungumfantu osengavaleka na, noma ngufa olwalungagcina seluhlukene izingcezu ezimbili. Impela kwakuyodela uMakhasana, yena owayezozibona zibulalana. Iqiniso kodwa lalikukhanyela ngisho ingane encane ukuthi okwase kwenzekile phakathi kukaTebza noCindy kwakuzophetha kanjani. Isizulu esithi amanzi aphinde ame lapho ake ama khona sase sigcwalisekile. Impela izinto zazithanda ukuba lukeke emshadweni kaPet noCindy. Kwase kukhanya bha ukuthi kuqilana amaqili kulezi zithandani. Iloyo naloyo kubo babegodlelene amaqiniso. Izithandani lezi zagcina zigomoshelene kanjalo zaze zazunywa isihlwashana. Balala ubumnandi ubuthongo lobu kuyiloyo nayiloyo ezicabangela amatwayitwayi akhe. uCindy wayelele engalele ejule ngemicabango ngokusanda kwenzeka kuye noTebza. Kwayena wayesethanda ukuzingabaza ukuthi uyinhloboni yomuntu. Wayengasazazi ukuthi uthanda yini futhi angayithandi. Wayeyizwa ilokho inhlansi yothando lukaTebza kuyena ekujuleni kwenhliziyo. Ngakolunye uhlangothi wayezomthini lo muntu wesifazane abesebebophe ifindo lomshado naye. Ngesikhathi ibambene phezulu imicabango engqondweni kaCindy, nakuPet kwakuyiso leso. Ukukhushuza kuCindy embhedeni kwenza ukuba uPet aphazamiseke emicabangweni yakhe engamnike nelincane ithuba leli. Sithandwa sami, wakhushuza kangaka? Sekwaba namazenze yini lapha embhedeni? uPet ezilula ezenza obesezumekile kanti lutho. Lutho Pet, esho ngomoya ophansi. Ngiyezwa kodwa ukuthi kukhona okuphethe kabi. Yini, kwenze njani? Evuka uPet ehlala ngezinqa embhedeni. Awusho uhambe kanjani izolo namaphoyisa? uCindy ezama ukushintsha isihloko. Yimina engibuze kuqala, ngakho phendula umbuzo wami, uPet emqinisela amehlo. Ngizosale sengikutshela nje ngoba nakho ufuna ukwazi. Aphefumulele phezulu uCindy ebese eqhubeka ethi, izolo kade uhambe namaphoyisa kufone umlisa ozibize ngomthunzi mthetho. Kade efuna wena, uyamazi? Washo maqede waqolozela owakwakhe ngqo ezinhlamvini zamehlo. Umthunzi? Ehlahla amehlo okwembuzi iphekwe nezimpondo. Yebo, ngizwe kahle. Ngisho umthunzi. Niyini naye? uCindy esamgqolozela. Ngiyamazi umthunzi. Wabamba ikhanda wase eshalazela uCindy. Phendula-ke ngempendulo egcwele, niyini naye? Njengoba ngake ngasho ukuthi ngake ngathandana nomuntu okuthiwa ngumthunzi mthetho, uyakhumbula angithi? Ukhuluma nje untshalantshala. Ngiyakhumbula ungitshela lokho, kodwa angikhumbuli ungitshela ukuthi ninengane naloyo muntu. Ungitshele ukuthi wena ungunina wengane yakhe futhi uyisithandwa sakhe esivutha ekhaleni.
wamuthi klabe uPet ngeso lengulube. Uyangidakela umthunzi, uthi ngisithandwa sakhe kudala sahlukana naye, ezenza ovutha ngolaka njengoba exinwe ngemibuzo. Okwengane kona, ya ingane ikhona, esho ngamahlonyana uPet. Ingakanani? Iphi manje? Eyani kodwa imibuzo emingaka Sindi, esho esondela kuSindi owavele wamqhelisa wabe esenza umngcele wengubo embhedeni. Cha, ngiphendule Pet, ziningi izimfihlo ezikhona kulomshado, wabuza waze wazimisela uSindi owayesebukeka enengekile. Sithandwa sami, ngicela singaxabani, esho ngeligcwele ukuncenga uPet. Singaxabani uma kwenze njani? Into ezosixabanisa yilokhu kuzungeza kwakho, ungafuni ukungitshela into eqondile. Umbuzo wami ulula, ngithi kuwe ingane yakho leyo ingakanani futhi ihlala kuphi? Owokugcina umbuzo ukuthi wawuyifihlelani sonke lesi sikhathi? Waphinda uPet wawudonsa umoya, wabe sewudedela kancane kancane. Wawuzwakala uphuma ukuthi unesilokozane. Wayilanda-ke indaba yakhe uPet, esho ukuthi umthunzi wayeyisoka lakhe lokuqala esakhula lena ngakubo eFree State. Baqala ukuthandana besafunda isikole khona endaweni. Ukuthandana kwabo kwaba nomthelela omubi owaba ngukukhulelwa kukaPet. Inkinga yanwebeka kakhulu umthunzi esephika uPet ingane ingakabelethwa nokubelethwa. Lokho kwaba ngukuxabana kwethu, sahlukana. Empilweni yami yonke angiphindanga ngathandana nomuntu wesilisa, waphazanyiswa esakhuluma uPet. Namanje awukangiphenduli, iphi ingane yakho pho? Ezwakala uSindi ukuthi usethanda ukucikeka. Ukhona Sindi uLindo, uhlala ePitoli njengoba efunda enyuvesi yakhona, esho ngelizothile uPet. Uneminyaka emingaki? Uzohlanganisa iminyaka engama-25 ngoDisemba 25. Wathula uSindi, wabheka phezulu okomuntu obala izinkanyezi ophahlweni lwendlu. Wayesebale ngenhliziyo wabona ukuthi loyo Lindo ufana nokuthi unguntanga yakhe. Wathatha wabeka, wakha wabhidliza. Konke ayekuzwa ngezindlebe zakhe kwenza ukuthi ezwe sengathi luyancipha uthando analo ngoPet enhlizweni yakhe. Kwayena kwamumangaza ukuzwa uthando lukaTebza lukhula lugcwala mfi enhlizweni yakhe okomfula ugcwele uchichima. Wathula kangaka manje sithandwa sami, esho esondela uPet kuSindi. Waphinda sona leso uSindi wadonsisisa izingubo ukuze zimvimbele uPet ekutheni bathintane inyama ngenyama. Uyabona kodwa Pet ukuthi kwaba yiphutha ukushada kwethu? Umshado onjani lona onezimfihlo ezingaka? Mina nawe akukapheli ngisho unyaka sishadile, kodwa sesizithola singene sithe shi ezinkingeni. Sibheke kuphi ngempela uma kunjeni? uSindi embuka kabana owakwakhe. Wabakaza uPet okomuntu eshwe isitimela. Wezwakala esholo phansi ethi, ngiyaxolisa mkami, sale usungixolela, idlule le ndaba. Ezenza ohlekayo sakubhuqa. Hey, ezenza ohlekayo sakubhuqa. Ukusho kube kulula nje Pet. Uyazi uLindo ndini loyo ukuthi
unina wakhe usashada, wamtshela noma wamfihlela embuka sakunyipha. Yena ngamtshela. Wangingiza, manje kwenze njani? Mina ngikwazi ungenawo amalimi. Cha sithandwa sami, ngamtshela impela yena. Uyena-ke nje owabambeka wangakwazi ukuphumelela. Esho ezama ukuziqinisa uPet, owayebonakala nje ukuthi hiya ubanjwe lapho emncane khona. Wamtshela ukuthi ushade nomuntu wesifazane. Wamtshela ukuthi ushade nomuntu wesifazane noma wavele wathi uyashada nje. Hayi, ngikhathele manje yile mibuzo yakho eyindendende engapheli. Kanti isenkantolo yini lapha emzini wami? Washintsha uPet, washo wavuka embedeni, wama ngezinyawo qinqo. Habe, imhlola yami yini? Uzofika ube nezimfihlo ebese ubhoka ngolaka futhi. Esho evuka noSindi okungathi uzothathana noPet. Sekuyimina kuphela umuntu omubi manje lapha endlini. Esho ezindondonye isifuba. Kanti wena ufuna ukuba mubi nobani? Esho emgolozela uSindi. Zolo lokhu kufike indoda engaziwa lapha yafika yakubiza ngesithandwa sayo. Mina uzange ungizwe ngikubuza ipasi nespecial. Ngizwe lokho obungikhohlisa ngakho, ngathula. Eseveva izindebe zomlomo uPet intukuthelo. Oh, ngoba ngangikukhohlisa-ke, ikuphi okuyiqiniso? Esho empihlela eshaya isinqe. Wabuza mina, awusazi manje ukuthi yisoka lakho leli elalilapha. Umthetho wakho wena uma ubona ucabanga ukuthi ubona uPopayi, ucabanga ukuthi angikwazi ukubona abantu abathandanayo. Ekhomba nangeminwe uPet etshengisa abantu ababili abathandanayo. Uyangithuka Pet, uthi ngiqomile mina Pet, ezikhomba abuye azithinte isifuba uSindi. Vele uqomile, awukwazi wena lokho. Embuka ngqo umkakhe uPet. Sasuka isidumo esinamandla endlini. Washo ngengila uSindi empongoloza ekhala. Ukhala nje akathule enzansi kwekhala, uyakhipha. Ukhala ngokuthi uyathukwa, kuthiwa uqomile engaqomile. Usho nokusho ukuthi ubengamshisa kanjani ngamanzi loya mbhemi uma kungukuthi yisoka lakhe. Wabona ukuthi uPet akakushaya imkhuba ukukhala nokubalisa kwakhe, wasuka waphuma ekameleni. Uphuma nje uyashesha kuhle kwethwasa lithunywe isangoma. Wathula nje uPet ebuka owakwakhe egqishazela. Wazenza umuntu ofuna okuthile ekhabetheni elisekameleni labo lokulala. Angazi nje ukuthi ngangilingwe yini ngishada nawe, amadoda emangaka. Usho njalo uyazivalela ekameleni lezimanga ayesanda kuzivalela kulo noTebzi. Uthini Sindi? uPet eshona ngalapho kusithele khona uSindi. Vele kwakungafanele ngishade nawe. Kusobala ukuthi wawungishadela khona ukuthi ulokhu ungithwesa amacala angekho. Kungcono ngivele ngife. Washo njalo wagaxaza isicabha wabe eselandelisa ngokusikhiye. Lo muthi geqe uvalo uPet ezwa elokufa. Phela iqiniso elimsulwa wayelazi kahle hle enhlizweni yakhe. Wayemthanda engazenzisi uSindi, embona eyisiphalaphala esihle esiyisitubutubu esifanele yena. Walandela uPet wafike wama phambi kwesicabha, wathatha wathi,
Wesindi awuvule lapha egexisa isicapha ukuze azanelise ukuthi kukhiwe ngempela. Awuhlukane nami phansi phethe. Mina ngikhathele nguwena manje. Egonqozisa ngaphakathi ekameleni okomuntu obheka ukuthile. Vula phela sixoxe. Manje kuzokusiza ngani ukuthi uzivalele ekameleni? Uphethe ezibuza eziphendula ukuthi konje uma kuthiwa uyazibulala, engazibulala ngayiphi indlela uSindi? Akazange sayithola impendulo, kodwa kunalokho ukugoqoza kwakulokhu kuqhubekile. Ngizokusikhahlela lesi sicabha uma ungavuli lapha. Uma ngike ngazingenela ngizokushaya ngoba awuzo uma ngithi vula, ezama ukumsabisa ukuze asheshe avule. uSindi akazange akushaya imkhuba lokhu okwakushiwo nguPhethe. Kunalokho waqhubeka nje nokumsabisa ngokuthi alokhu egunquza ukuze athuke. Indaba yokuthi elokhu embuza ngendaba kaTebza yikho kanye lokho okwakumenza avuke ngolaka. Wayefunde kwezakhe ukuthi uma nje wazithambisa wavuma ukuthi kuxoxwe ngendaba kaTebza, kuzokonakala izinto eziningi. Ebona uPhethe ukuthi uSindi akazimisele ngokuvula, waphuthuma ekhishini eyobheka isixheke sokhiye balapha endlini. Wafika ekhishini waphoxeka esethola ukuthi okhiye labo abasekho lapho babehlala khona. Wagcina ngokuma khimilili engazi ukuthi yini okumele ayenze nokumele angayenzi. Ingqondo yakhe yayithatha ibeka ngokuthi kodwa angaba yini nje uma uSindi wakhe engagcina ngokuzibulala. Engathi kuzomele ngishintshe ukuqalaza ukuze sizwane kahle noSindi. Kuzomele ngimtshele wonke amaqiniso ngomthunzi noLindo ukuze okwenzeka manje kungaphinde kwenzeke. Wayekhuluma yedwa buthule njengoba wayelalisise ubugunqugunqu ekameleni elalinosindi. Siphele lapho-ke bafundi isahluko sethu sesihlanu. Asihlangane futhi esahlukweni sethu esilandelayo sesithupha. Ngiyabonga bafundi, nisale kahle.